Bholojo ani uBholojo omunye umuntu futhi nawe uzobuza oba omunye umuntu unjalo umdlalo wasemhlabeni mfowethu idlozi alisekho lapho yini ntoni idlozi uma belikhona idlozi belikuhluphekiselana uzucabange mina wena yini bikwenza ukuthi uzucabange mina unedlozi eliphilayo elisile engqondweni amanye amadlozi abheda wena mfowethu amanye amadlozi awona ngqondo sihlupheka nje kuthiwa sinamadlozi uma unedlozi li clean likuthanda liyakuprotecta liyakuvulela into zakho liyakwazisa wena uma li clean idlozi uzucabange wena uya kamhlabeni engani uya kumthakathi liphi idlozi lakho yini elikuthumelela lapha why lingakunika amandla lona ngokwali idlozi ukuthi uphumelele why lingakuvulela iminyango evalekile ngoba usuyofuna uBholojo ngoba wena usuku usubonile ukuthi sengizame konke bakithi ngathandaza nomthandaza awusebenzi sengifuna uBholojo ngizokunika mina icontract ya 2 years kaBholojo uBholojo udla iqanda uyiqanda asishiye kanjalo umathafathafa enye nje insizwa ungamuthanda ungathi enye intombi kuya ngokuthi ubulili wena uthathelele ya kodwa nje ukusala yakuthafaza kala ntethe kusa yayibaqedile South Africa umathafathafa mkhulu lento ingithafaza ngasese noma mase izwa nje ukuthi hawu nakuthi angithi thafa bese iyangithafaza mhlambe ngisemall nginodali nakho sengithafazekile noma ngizothafazeka ngesikhathi esithile yebo ngiyavuma sizwe sakithi umathafathafa wakhiwa yimi iDitha Forest iyabathafaza umhlaba wonke abantu kodwa manje nami kukhona into engifunda ngayo umathafathafa akakhethi ukuthi kusebusuku noma kusemini noma niselunchini noma nisemgrooveni uyakuthafaza uma sekuyisikhathi zokuthafaza phela nami ngizwa ngabo sebengifonela bethi awulake athi phela mina uvele wangithafaza nje ngihlalele nabangani ayi nami ngizwa ngabo okunye ngikufunda ngabo ukuthi hawu kathi umathafathafa kasenze ngale uyabona umathafathafa sokhule ngaleli zinga lokuthi ukuthafaza ngisho uhlele emsebenzini eofisini akuthafaza uthi mawuthaphe usuthafazekile suthafazekile uthi ukhipha imali kwi-ATM suthafazekile uthi uhleli nomuntu ephakeni thafa uyaphakama umnotho ngaleso sikhathi hayi lapho ke mfowethu ngeke siqamba amanga isizweni angeke nje sikhohlise isizwe sabantu ngeke sikhohlise isizwe samakhosi umathafathafa is the best umathafathafa kahle nje yonke into eyakhiwa la kwa 2+2 iyabasiza abantu mfowethu angikhulumi mina ngomuntu ongazi ukuthi isintu sisebenza kanjani kodwa nje la kwa 2+2 mfowethu nawo la ngenxa ukulandela udumo lokuthi iyasebenza lenkunzi kanti angisebenzi ngiyathakatha straight and angisaba ukuphumela esizweni mana ke mkhulu ngifuna sibuka ukuthi umathafathafa uyinkontileka naye cha umathafathafa usebenza kanjani manga ukuthi nje ngiyafisa ukuthafazeka nje ngingathafazeka kuze kuyoshaya insuku zokuthi vele ngiyadlula empeleni vele isinqumo sokusithathile wena ngoba ngaze ngathi mina kunabantu angitshenti kanjani kunabantu nje abahlushwa kulalwa zilwane noma bangamthathanga umathafathafa njalo abamthathanga umathafathafa kodwa bathafazeka angithi uyayibona ngathi mina labo bantu bonke abake bagcwalela kimi siyiconvert lento ibe umathafathafa ngoba vele bathafazela uphumelele ngokuthafazeka kwakho ube rich already ubuvele wena vele kuyinto yakho ukuthafazeka uyijwayele mani lento mana ke mkhulu ngiyafisa ukuthi naleyo siyibuka ukuthi yenziwa yini yenzeka kanjani kusuke kuyisiphi isizathu esenza ukuthi ngithi ngilele nje ngizwe ngisebumnandini kwenzeka izinto ezimnandi mangithi ngibheke kuseni noma omunye nomunye ngaba nempendulo yakhe kodwa ke mina ngiye ngithi lezi zinto zidalwa ubuthakathi bezwe inkohlakalo nje yasezweni siyakwazi ukusebenzisa ihlobo nemindeni yethu ukuthi kwenzeke izinto ezimbi kubo ngokwezinto zethu esayilanda zithuke seyihamba nje zilala nabantu kanje bathi khumbula sike sakhuluma ngaboTikolo Shomantindana imkhofu njalo lezo zinto lezo ziya destroya noma
zinenkohlakalo ezenzayo uma zikhona emndenini emphakathini. Shuthi ngathi mina mangusithole ngilande uMantindana nomuntu oloshe kuyenzeka ugcina usuphuma uhamba ushaya abantu lapha ubumnyama. Eqinisweni lonke nje akulula ukuthi into engavaya umphakathi. Lento isuke ihambela la oyitshela ukuthi mina ngiphila khona noma ngiwakhona mina la. Angeke uthole isipoko sakaMkhize sizodlalela kwa2 Plus. EsakaMkhize siyoba inkinga kwaMkhize. Esakwa2 Plus siyoba inkinga emndenini ka2 Plus. Ngifuna sibuke ezinye emkhulu izithwalo onazo ongathi sijulile ngaphandle kwalezi sizibalile. Izithwalo angithi mina ngiphetheleze ezangempela wona mfowethu ejule njengempela. Ezangempela ukuthwala kwangempela lokho okuqandula ikhanda. Mangithi okuqandula ikhanda nginayo mina into engakunika yona manje. Ngithi mina njengoba kungolesine namuhla thatha lento uthi mawufika ekhaya ngolesihlanu uthi mawuhlehlisa imoto ushayisa ingane yakhe ishone. Bese uyakhala ngalenkathi ukhala sisuke sithwalo sibuye la ekhaya kwa2 Plus. Sithi siphuphuku lo muntu uhlulekile ukhalile uma sengidla. Nginezithwalo eserious kakhulu ezingayidinga ingane eyidinga indoda ethi angifuni ukufa ngena lutho. Awukhali futhi. No, asikho isidingo sokuthi makwenzeka into ube suyakhala ekubeni utsheliwe nawe ungene wazi ukuthi ungenapi. So izithwalo zami ngicela singakhulumi ngazo nginalezi enzima kakhulu mfowethu. Lento nje ithinta ukuthwala ngujenene wayo ngoba khumbula ukuthi isikhwama sami ensukwini bengenza umcimbi wokubonga abazali. So isikhwama sami ubaba wami ongizalayo wangigcinela waba nemfihlo. Wangilinda ngakhula wayese handover izikhwama zomkhulu kimi. Wayese ngifundisa ukuthi kwenziwa kanjani izinto. So kulento yokuthwala ngogeneral mfowethu. Ngifuna sibuke umuntu omfundisi, umuntu omthandazi, umuntu oyinyanga, umuntu oyisangoma uthi akusebenzeki. Ngabe ikhona into ongathi uyiphathelwa abantu labo mangumfundisi athi ngifuna ukuprofeta. Lukhona uhlanga, ikhona into ongamnika yona uthi ndoda umsebenzi lo ungakusebenzela. Zikhona izinto enjalo njengoba izwe liwufakazi inyanga ngiyayilekelela kakhulu. Zirich inyanga ngami. Inyanga zidlula mina zinento engenazo mina. Ngiyayinika inyanga mina into eyifunayo. Abafundisi baphila kimi. Ngiyabanika ipower, bafuna ipower. Ipower yokuwisa abantu. Yama miracles basho njalo. Ipower yokuginqa abantu. Sike sibuke omunye umbuka lapha ku TV egilima ngisho ukuthi kodwa ngayidla imali lo muntu. Yes. Yayibona into enjalo. Ya into esemhlabeni mfowethu. Kahle njengoba ungizwa nje mfowethu ngithi mina ngingilozi kaSathane. Izinto ezithinta ubunyama mfowethu ezami. Izinto ezithinta imfihlo futhi ezami. Hayi ngokuhlukumeza abantu ngokuba nolwazi oluyinjulu ukuthi yini edingakala kulomfundisi ukuze bamkhokhele abantu. Yini edingakala kulomuntu oyinyanga kuze bangene abantu. Kusizana ukuthi uyinyanga ubhanqa amabhayi one way ikhumba one way akungeni umuntu. Ayifuneki into enjalo. Uma uyinyanga fanele abantu bangene. Ube nomdonso. Uthandeke nawe kubantu. Ukuze abantu bazongena bakulandela ubasiza abantu. Ngoba manje into eyinkinga manje nalobunyanga sesivele sigule nje sigijime siyothwasa. Ingakho mina ngizubuhlungu ukuthi singakholelwa kakhulu ekuthwaseni. Kodwa kholela kakhulu obizweni lakho. Kuthi lo muntu okungenile kube uyo okufundisa izinto.
rather than ukuthi ufunde lapha ekuthwaseni wena. Angidabona mina nje ngisipokwe ngiqhenya ngento yakini angikhendli. Ngiyatshelwa nje ukuthi manje nje ukuthi ngiyatshela manje ukuthi lo muntu ufanele umlaphe kanje. Mara mkhulu ngifuna sibuke ukuthi ngiyakhona nokuphila nezipoko nje emzimbeni ukuthi zitshaliwe ngicathiwe ngazo njengeinsizwa ezifunwa abantu ezilandelwa abantu emarenke mhlambe ngeinkabi izinto ezifana nalezo. Ya isipoko sisadingeka egazini mfowethu. Isipoko sisadingeka egazini. Indoda yakhendla, indoda iyasika, indoda iyaqina, indoda yaqiniswa, indoda yaba nemfihlo, indoda yaphahla inomsamo wayo imfihlo. Indoda uma ungenaphondo nje indoda awusindoda kahle. Indoda ibe nophondo manje indoda ibe nesigubhu manje eshalofini. Indoda ibe negumbu layo la ivula khona phansi global ties ikhuluma nento yayo.